Izibalo zezingozi zomgwaqo zikhomba ukuthi senyukile isibalo sabantu abashone emgwaqeni ngesikhathi samaholide ka-2024 uma kuqhathaniswa nesibalo sezingozi ezenzeke ngamaholide onyaka ka-2023-2024. Ungqongqoshe uChris uthi bakhathazekile ngabantu abangayihloniphi imithetho yomgwaqo. The number of fatalities represents a year-on-year increase of 5.3% or 70 deaths compared with last year's season, and 4.2 or in numerical terms a 50 increase in the number of crashes that involved fatalities. Babalelwa ku-40 amaphesenti abantu abahamba ngezinyawo abashone emgwaqeni. 41% or almost half of all road fatalities are pedestrians. And our message to pedestrians is clear. You cannot walk on highways. Izifundazwe eziyisithupha iKwaZulu-Natal, Eastern Cape, iFree State, Limpopo, iNorthern Cape neNorth West zibike ukwenyuka kwezingozi ngesikhathi samaholide.